ufika ushayela itekisi ashale nogogo shuthi lokho akwenza kumina befika kwenza nawe bafuyayigcizelela shuthi nalokho kade ukwenza kumina ufuna ukwenza ngakuya wena uhlale phansi uhlale phansi habe ngeke ungenze lutho ngizovele ngishaye wena bafu ngeke bafu ngiyakubona usigore impela yini Jimmy wrestling ngizokushaya ngizokushaya uyalwani kanti ngizokushaya ukuthi manje akafuni ukuthula bengakhuluma ngani naye ukhuluma kakhulu bezokhuluma endlini nawe nkomo uRambo la sokhuluma kakhulu manje mfethu ngizama ukuthi yabo mfethu mina nawe besihambisana yabo mfethu ngiyakucela ke manje ngenhliziyo emhlophe nanga umuntu wakho ukukhathalela usafuna ukuba nawe futhi asambiza emakamereni kanje and into emphatha kabi ukuthi kunezinto owawuzenza kuyena ongasazenzi manje futhi usuzenza kumama wena manje ucabuza omama abadala mesabuye zocabuza nami ngale ndlela ucabuza ngayo ugogo hawu usukhotha ihlaza nje musuloku menza ukuthi aloke ekhuluma kakhulu mama na bafu wakhuluma ngokukhotha manje wekhotha sesi uyangikhotha uyamkhotha shuthi lokho khona uyamkhotha shuthi lokho kwenza kumina nakho uyakwenza ukhotha ugogo uzokhotha mina ngomlomo ade ukhotha amahlazo nje sebe ngisho ukuyisho nje lento le bafu yamusa wena ngolile ngolile na 20 na 23 ngolile uyabathanda u3 53 23 is one shamsan yena nawe uyabhebhethela le 23 yafana no 53 ngiyazama ukuthi nami Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphina kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngethula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangoLesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobu donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku wrong ukuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyoposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi beza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala Matifana lwani ngibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel umjolo show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.